Sanibona ababukeli abakhona emakhaya, uMthandazo uDlamini okhulumayo. Namhla ngiphinde futhi ngabuya-ke lapha nazi khona ukuthi sengingene kwenye futhi-ke i-channel ebhalwe ukuthi Mthandazi uDlamini. Sizokhuluma ngesigolo sami namhlanje njengoba ngihleli kuso. Ngiphethe izibuko lapha engihlola ngaso, nasi esinye isibuko engihlola ngaso, isibuko lesi, phinde futhi kube khona esinye isibuko futhi naso nasi, phinde futhi kube namakhandlela. Nesibuko esinye futhi engisifihle ngale ngemva ngale. Le buko zisenza umsebenzi ongafanana nani. So lo mbukelo okhona ekhaya, lo msebenzi ona mina ngibizelwe kuwo. Ngike ngaba yisotsha, ngiyaba udokotela, ngisebenzile kakhulu. Angaphuphi, angenzi ngayithuka sengiphakathi lo msebenzi lo. Angigabi lutho, ngigaba nje iwashi kuphela. UNkulunkulu ungibusisile, lo msebenzi angawukopi. Nawe umbukelo okhona ekhaya, umuntu uhlwa liphupho eliba khona kuwo, ungalibuza kimi ngizakuphendula. Kodwa-ke isithunywa sinamandla, amadlozi futhi nawo anamandla. La khaya sisebenza-ke nangesiwasho, yiso engisakhako lesi, esibona ngesithengisa kwisiwasho lesi, sikhandwa yimi ngezami izandla. Siphinde futhi-ke nemithi la ekhaya, imithi futhi nakhona imithi nakhona imithi funa imithi iba khona lapha ekhaya, siyawugaya umuthi. Ehhe, la khaya kuyafuthwa la ekhaya, kuyagezwa, kuyaphakwa, siyamfaka futhi umuntu emanzini, simphakamisele nesithunywa, kuvuleke inhlanhla yakhe, kuvuleke umsebenzi, kuvuleke umsamo, into zakhe zihambe kahle kakhulu. Nawe ukhona lapha ekhaya futhi ikhaya liyachela lekhaya ukuthi lingabi nemimoya emibi. Nawe uma ukhulele umuntu wesilisa abe angekho, kuyafuna ukuthi sikugeze, usuke unesilwane lokufishane. Ukhulele umuntu wesilisa abangekho, umuntu wesifazane abe angekho, isilwane leso. Ngamandla angipha wona uNkulunkulu, nawe lapha ekhaya ngakusiza uphumelele. Inkosi ikubusise. NgisePiet Retief eMpumalanga lapho ngikhona khona. uNkulunkulu abe nawe. 071 5292 117 073 1044 262. Ngekungena kwakho lapha ekhaya noma nokukhuluma nami kuningi okungenzeka empilweni yakho, nangomkhuleko wami enginawo uNkulunkulu angibusise ngawo, wena ngakusiza, inkosi ikubusise. Ngiyabonga.